Ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu Kristu. Namhlanje sizokhuluma ngoJesu Kristu egudla ngasosebeni lolwandle. Uhamba uyafundisa, uyafundisa. Ufica imikhumbi emibili. Mefika kule mikhumbi emibili kwakukhona nomkhumbi kaSimoni. Usefika emkhumbini kaSimoni, lithi iBhayibheli oSimoni nabo bedoba nabo base bedoba ubusuku bonke kepha bengabambi lutho. Lithi iBhayibheli uma efika uJesu uthi ungena emkhumbini kaSimoni usethi abawususe enhlabathini. Uma bewususa enhlabathini ungena emanzini usethi uJesu fakani amanethi ekujuleni. Uthi uSimoni kodwa Nkosi sishikashike ubusuku bonke kodwa ngezwi lakho sizowafaka. Lithi iBhayibheli bayawafaka amanethi ekujuleni sebeyabuya neyinhlanzi eziningi kade beshikashika ubusuku bonke sekuthiwa bafake ekujuleni sebeyabuya neyinhlanzi eziningi. Lithi iBhayibheli azanqamuka amanethi. Kuyisonto ekuseni namhlanje ngizothi usuzamile konke akulungi, wahlanganisa kuhlangani. Ngizocela wenza izinto ezimbili ke namhlanje. Susa umkhumbi wakhe enhlabathini mase ufaka amanethi ekujuleni. Bengenzeka uzama kangaka nje umkhumbi wakho usenhlabathini, bengenzeka uzama kangaka nje amanethi akho awekho ekujuleni, bengenzeka ukuthi uyazama nje uyadoba wena kanti udoba endaweni erongi. Awufaka amanethi ekujuleni. Ngizokhuluma nabantu abathi sengizamile mina kodwa angilungelwa yilutho. Ngizokhuluma nabantu abathi sengihambile indlela eziningi nginesigulo angisindi. Bengenzeka ake sibhekene amanethi ethu ukuthi asekujuleni yini, ake sibhekene imikhumbi esihamba ngayo ukuthi isenhlabathini yini. Nibe nosuku oluhle, happy Sunday. Ake ningakhohlwa-ke ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-comment. Inkosi nibusise. Reverend Thabethe, Zulu United Congregational Church eMaranhili. Ngiyabonga.